Buka, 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 buka. Qalaza, qalaza. Sonke lakho. Hawu. Phuza nduna phela, phuza nduna siqhubeke. Phuza nduna siqhubeke. Phuza nduna siqhubeke. Mthetho ngeke. Ngeke mthetho uphula umthetho. Ndunankulu asibonge iy'nsizwa sezizwa zilunywa ezikhulumayo yobe kunje lingakapheli leli viki emgwaqeni emkhulu yakwaMpukunyoni makunento eyiqhubekayo engasile la kwaMpukunyoni kobe kunje kungekudala eliphele leli viki ngiyakuthembisa. Ake liphele leli viki uma kusakhulunywa indaba zama-drugs la abantu ababhema iy'nsangu bese bezosikhulumela into eyinonsense kuzoba nje uzobona lezi nsizwa phekezelwa yimi eceleni. Ngicela sivale manje. Asivale manje. Awusivalele Mkhwanazi omkhulu. Mfundisi mfundisi uMkhwanazi. Asigobisa inhliziyo. uNkulunkulu mnini mandla wonke, sibonga ithuba osinike lona. Sibonga ukufika siphephile. Siyobonga futhi ukufika emakhaya ethu siphephile. Sibonga futhi umsebenzi onikeza inkosi ngomlomo kaNdunankulu. Sibonga futhi ukuhambela kwezihambeli zonke ezifikile la ngey'nhlelo zazo zonke, izigaba zonke esikhona. Siyabonga uNkulunkulu, akubanga intando yethu, kube intando yakho, akubanga ukuhlakanipha kwethu, kube ukuhlakanipha kwakho. Siyanxusa-ke Nkosi ukuthi usiphe ukuthula. Bhayibheli ke lithi cela ukuthula baseJerusalema. Ngithi mina hayi, abacela ukuthula kwabakwethu kwaMpukunyoni, abantu babefuna ukuhlala kahle. Siyanxusa ke uNkulunkulu ukuthi sihambe siphephile, sifike siphephile, kwenze ukuthi konke kuhambe ngokuthula ngegama lenkosi Jesu Kristu laphakade, amen. Kodwa zomkhulu, siyabonga. Okokuqala sizokwenza imemezelo nje mhlawumbe embili ey'ntathu, bekezelani nje induna zeyinsizwa neyinsizwa zonke ekhona. Umphakathi bengikhulekela ukuthi Cha, uNkulunkulu mhlampe ngoba uNkombosi uyangihlasela. Uyangihlasela uNkombosi. Angilinde uNkulunkulu eqede bese ngidlulisa lo mlayezo ophuthumayo. Cha, Ndunankulu, ngizwile ukuthi uthe inkosi inika wena lonke ithuba. Manginemiliyoni ngaphosa la kuwena. Ndunankulu, nginamaguqa awu-5 nobhanana negrosa. Angilingisi umuntu. Angilingisi umuntu nje. Ngiyasho nje Ndunankulu ukuthi uma ucela ubukhosi ukuvamisa uye uletha amaguqa ezihlanu nobhanana negrosa. Yabizi. Nihlaleke nilinde okumaya, nilinde amanzi, nilinde iyambazi, ninganyakazi, ningaphazamisani, ningaphazamiseki, nibalinde benisize bese nisala kahle. Salani kahle-ke ngane zakwethu, sesiyophinde sinivakashele ingane zakwethu. Siyabonga, siyabonga.